Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina ababhejani phuma esiqwini siyanibingelela nonke sisenamukela kwiBabu Dokotela TV show. Namhlanje njengenjwayelo sihleli noBabu Dokotela babowesizwe babojabulile. Babu Dokotela ake ubingelela ababukeli bakhe emakhaya. Siyabingelela, siyathobeka kakhulu kuko konke sizokusho namhlanje. Uma ukuthi kuzokuphatha kabi wena, it is not intended to be, but besiqhubha ishow sithi ke uBabu Dokotela babesizwe babojabulile. Konke azokusho sicela ukuthi ukwemukele and kukusize futhi not ukusiza ichannel. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, topic yethu namhlanje soke sikhulume ngokuthi ngokuphalaza utshwala. Kodwa ke ake singene embuzweni wokuqala. Babu Dokotela, siyazi ukuthi uma ngabe isitha sisuke siplana, soke singakuplaneli ukuthi sizokwenzela iphathi noma sokuthengela imoto, soke sikuplanela ukubulala. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho noma ngabe kuthini isixwayiso sakho kubantu abaplanelwa izitha noma abantu abanezitha? Asibingelela, Babu Dokotela has to say this. Mesikhuluma nge-enemy, ngicela ukuthi u-understand ukuthi sikhuluma ngani. I-enemy ifana nejele nesibhedlela. Esibhedlela nasejele akufana. Ukuthi the nurses decide ngapha khona prison warders akufana. Engisho ukuthi i-enemy yakho ufuna uyitreat kanjalo. I-enemy yakho into eyicabangayo ngawe. Into wena engakubulala if ungayazi. I-enemy icabanga into eyodwa ngawe. I-enemy yonke into eyicabangayo it will kill you at the end of the day. Ama result akhona it's for you to die. Ngizama ukuthi sike siyibheke lento yama enemies ethu. Ama enemies ethu we undermine them. Sine tendency okwa undermine. Ngenza enye ivideo la ngithi mina ungazama ukuba strong, inyoni umuntu abana nayo ibalekele. Ibalekele union ngoba u17 uzokwaza ngempela uzokulimaza 17. Engisho ukuthi ke umuntu wakho uma ezisitha hlehla kuyena because isitha sixolile. There is no way you can preach to a stone. A stone does not receive anything iphuma kuwena because it's just a rock. Engisho ukuthi isitha sakho anything uyishoyo it makes no sense unless you dying. Uma umkakho sekufika ekutheni ukuthi nezitha live. If umkhoyina wakho sekufika ukuthi izitha live. Because it won't work. Thina sizinyanga. We got proven otherwise. Izitha mayifika kuthina zikhuluma ukuthi zifuna ukwenzela ibirthday party. Engisho ukuthi we are tired of seeing people coming for the same thing of which we are not intended to do it. There is no way ukuthi thina singadila nawe nomkakho ngomkhoyana wakho. It is advisable to stay apart till you be divorce because isitha sakho wena uyas undermine sona sik undermine sikuthatha very serious. Yazi isitha sakho even uqwashile ebusuku uthi ovula iTV sazi ukuthi uthakatha sona. Sazi ukuthi uthakatha sona. Lento ukuthi uxabene nonkosikazi kuphela ubuthongo kuyena avesana hamba ubuka iTV. Wena wazi ukuthi uyaplan ufonela abantu bakubo ngawe. And ngifuna ukuthi ukwazi ke lokuthi ngesikhathi wena uthi wena uzibukela iTV lo oxabene na ukuthatha very serious. Uthi uzibuka iTV akasho uthi uzibuka iTV. Khonta iplana uzibuka iTV. Engisho ukuthi nalabantu oxabene nabo bafana nsena lena into engisho. And labantu oxabene nabo nje lokudlula uthi bayakubalela ukuthi ubuzolunguza bona. Anything wenza udlulisa ngakubona okusho ukuthi usu about to do something and they'll strike first. They will strike first. Engisho ukuthi ngifuna ukufinyelela la ekuthini ake sidile nezitha zethu in a sense that izitha zethu zingasondeli nje kuthina. Isitha nje singasondeli asakhe umuthi ukuthi isitha asingezi kuthina. Uma kuyizitha ihlangene asiphalazele esidulini izibulala nezodwa. Nothi zizobulala mina ngeke ngiqhizele ngibulawa abaxhaka nje. No ngeke. Inyoni phela lezi uwaka ngilokishi. Uyabona nje nawe. Ngeke ngibulawa u17 abavele bodwa. Ngisho ukuthi lento yesitha start to think very serious. Ithathe serious and then any sacrifice that you have to do. If uphusha ukuthi usemthatha drive uze kuBabu Dokotela driver. If usejozini ufuza udrive uze kuBabu Dokotela driver. It's not about ucingo, it's about contact. Ngiyakutshela mina nginabantu mina abasabathi mina athi umuntu Babu Dokotela ngisebhela bhela ngifuna ukukubona ukuthi onifanda ukuthi akasezi mina later sekufona umkakhe esefika umkakhe ethi hawo waba wafona ukuthi wethu uzofika kwena wagcina ukuthi bamshaya. Ngisho ukuthi when you delay
izitha zakhe azidelay njengamanje umhla ka2 and izitha zakho kunebudget ezirayizayo ngawe erank wena baba kumanje kunezinkulumo ezikhulunywa ngale ngemuva ukuthi uhlalo ufuna shawe kodwa angashawa yithina akashawe ke ngaseBackville ngifuna ukwazi ukuthi izitha zakho they are putting things together when we are relaxing too much you are getting too comfortable. I am not comfortable man. I'm not. Ngiyabona nje ngesonto bengihleli phansi esigodlweni ngiphethe amakhandlela ngifaka inaliti ngidila nezitha zami nje. Ngidila nezitha zami. Kavuka intatha kusa ngophalaza freeway. Ngidila nezitha zami nje. Hayi ngeke. Isitha dila nesitha njengesitha. Isitha zama ukuthi umshaya akusekusena amehlo ebufu. Ungashaya isitha sivuke sifuna iround yodwa nkosikazi. Awukashaya. Sishaya kusekusena amehlo ebufu. Kucaca ukuthi ubhekene nengwenya. Hayi mina ngifuna ukushaya komulimi uthi ulimi kungazohle ulimi linenhlabathi isitha ke into enjalo sishaya isitha in a sense that you don't forgive thatha ibuke ezothi uyoyimisa ethunini uyigcoma futhi umkhovu ushaye isitha usigqilaze shaye sishaye isitha Babu Dokotela uthi ungavumi isitha sakho sibe ngaphambi kwakho siyinkinga asingabi ngemuva siyinkinga asihambe Babu Dokotela bawusizibojabule siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sikhulume la kunento la Babu Dokotela okungazi ukuthi iyokhishwa kanjani noma iyoklinwa kanjani engqondweni zabantu. Le ndaba le yalenkolo le yezitha zethu as African. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Mageba mbukeli akukho engingakusho. Awukwazi ukungithathela unkosikazi. Thatha unkosikazi, uthathe nengane zami. Emva kaloko wena uma usuthi uzongenzela i-Father's Day. Ungenza ilimo njalo. Wangiphuca yonke into uma usuzongitshela ngeFather's Day. Phuca yonke into, ungikhiphe ngisho endlini. Ahambe ngoqasha. Indlu yami ihlale wena nomngami. Uma uthi ungitshela ukuthi ungenzela i-birthday. Into efanayo ke nalena afika ongqiwankulu bathatha yonke into bathatha umhlaba bathatha okungaphansi komhlaba bathatha ulwandle bathatha okungaphansi kolwandle uma uyodoba udinga ilicense kubelungu uma uyodoba emfuleni angling fishing udinga ilicense yokudoba ezweni lakho labantu labatheme sebephuce yonke into base bakubhalela incwadi yeconstitution ethi wena ulingana nomfazi wakho namhlanje gqoka isikhethi njengomfazi manje seniyalingana la endlini kusho lamadoda lawo athe kusuka kufundisa inkolo yawo ukuthi thandazana kulonkulunkulu abamthandazayo watshelwa ngenkolo yabo ukuthi surrender your religion surrender your belief as much as you surrendered your land wasurrender iculture yakho wathatha iculture yabo walingana nomkakho kade uyindoda uyinhloko ekhaya wawumsila wekhaya ayisekho inhloko la ekhaya bonke abantu bayimsila manje siyalingana akekho umuntu osekubuzwa kuyena nonke ningemuva into ebalekela ekhaya sekuyiconstitution iyona esegazetha leyo nto ukuthi inkolo uyitshelwe isitha sekutshela ukuthi thandaza kanjani sikunika igama lomuntu ozothandaza kuyena akuphendule sitha if isitha ngempela sasingakunika into esizayo sasingeke sikunike into ezokusiza wonke ama-vault abantu abazi ukuthi yini i-vault i-vault yindlu engangele kamereni olala kulona egcwele igolide nedayimane neplatinum in bars or in coins or in nugget leyo nto kuthiwa i-vault igcwele into ezingama-precious and is very expensive ziyakhiwa lezo zinto azina-address ukuthi zikuphi lezo ndawo because zibalulekile kwathathwa i-document eBible because it's so stupid related wanikwa yona because it has nothing that carries value as an African ekuthintayo wena la anything ekhona la is to brainwash you and drive you otherwise mengithi drive you otherwise ikudrivele kwinkolo yabo and then you only learn that ukuthi eyethu inkolo ayisasetshenziswa futhi ayisekho ingane encane ku TV uyibona ishumayela
ingane encane ku TV ubona ikhuluma into engazazi, ikhuluma inkolo yezitha zobaba mkhulu. Obaba mkhulu namhlanje noma ngabe ukuphi banyakaza emangcwabeni ngoba thina sesithandaza inkolo yezitha zabo. Kwashintsha umfula wabo igazi ingala madoda lawo. Laba thina sesisonta nabo. Laba thina sesidefenda inkolo yabo esithi singanqamuka kabili, it won't happen. Kodwa ulundi laba amahlikihliki ingenxa yalabantu laba. Namhlanje thina esesibold and radical ngenkolo yabo. Bayasihleka, basibonza ongqimi, asile emakhanda. Si defender what we don't know. I-Blood River yayenziwa ukuthi kwakuyi-birthday. Hayi ukuthi umfazi wayemenza loyana. Kwakuliwa nalabantu laba thina laba sesigijima nenkolo yabo. Thina sesiyigudi sine doctorate kwi theology of Christianity. Sikhuluma amagama angabizeki. And sizibona sikhuluma into esile. Sikhuluma into esile, sithandaza ulimi lezitha. We walk like our enemies now. Ingane yakhe kubiza ngoxolani. Ingane yakho kubiza igama. Angithi itshelo lapha leso sikole efunda kuzona. Mina yami ingane ngibiza ngobaba at all times, no matter what it costs. And there's no way because I'm a father. I'm not like a father. I'm a father. I'm not like a father. Engisho ukuthi le nto yethu, we are so called Africans in Africa. But inkolo sekuyona akuyona se-Africa. Sithathe i-parachuted beliefs. Lento ifuna sina singama-Africa sithathe very serious. Sithathe very, very, very serious because lento ayizoyisisa ndawo. Basitshele ngokuthi uNkulunkulu uyashesha ukuze uyaphunduka ngoba yasibona sosinayi. Yasibona vese sosinayi and uyawazi abantu abamlinde ukuthi bambize. Thina besikwazi ukubiza indlovukazi unomkhubulwane a respond immediately. Abelungu akazi bambiza unomkhubulwane because it has nothing to do nabo. Umcimbi koshama thina ubusebenzela abelungu abawenzi because they've got no business now. And lento zethu ufuna ke sibone ukuthi yini lesibambile ukuthi singabuyeli kuzona. Yini lesibambile ukuthi singabuyeli kuzona. Babu Dokotela baba wesizwe uthi lenkolo kuyona oziqhenya ngayo. Ozulwe udabuke ko Facebook, udabukela inkolo yegazi, inkolo yembi, inkolo yokunakala, inkolo yezitha zobamkhulu. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela lesibheke la. Iningi labantu Babu Dokotela abafika kuwena bethi umfazi wami sengichithele Babu Dokotela ngifuna imali yokumbuyisa basuke amakhosikazi echithe nabangani babo. Yini ebangela ukuthi umngane wakho azacina selale nomkakho? Ngabe carelessness from your side or noma usuke ukuthi umkakho isimila sikho? Umkakho umngane wakho ezinto kade uyishilo. Njoba uhlala elokishini umkakhe esebenza edolobheni ibhasi yogcina yo10 basebenza ngandawonye ayindawonye. Umkakhe usebenza restaurant yena usebenza ehotel. And then uma usuthola ukuthi kanti bagibela ibhasi eyodwa ngokuthi umkakhe usebacishwa obanjwe inkunzi amaphara usuyamtshela ke lento uthi hey uma usugibela bogibela nomkami. Kusho ukuthi uma egibela gibele nomkakho. Nawe endlini yofika ugibela kuyena kade gibela yena kuqala. Okay asiye ugibela. Uma usukhwela bokhwela nomkami. Mase khwele ebhasini akhwele nomkakho. Nawe uma ufika endlini uzofika ukhwele yena. Unike authority unika wena. Asibuke lana ke. Into edala ukuthi umngane wakho eze kwakho yini? Umngane wakho uzofunani kwakho? Lo muzi owabani? Owabangani noma wengane zakho? Nomkakho? And once umngane kwaba fluent kakhulu kwakho, that is where damage start. Ngoba umngane wakho ngesikhathi ugeza wena usukuma la mase ayisihama usemsholosi angithi uxoxe ngishaya amanzi kancane sala nomkakho la ku TV siyancola kamnandi kanjani nje. And masincola mina ayikho into engiyishoyo umngakho upick up my point ukuthi yazi lo baba lona uhlakaniphile or uyisidom manje uyaqala uyabalansisa manje uthi yazi lento le engiyibuza baba lakhaya ethoza akayazi nje lento le ethoza akayazi uthi ubuye nethawu lethi hayibo angeke uthi ngikubuze ungaphendula umngane awusana kubuza into engibuzayo nje ukuthi angazi
athi usibanani yazi ngiphela ngishilo ngeke uzuyazi ngishilo ngozuyana usiyakubona isidomo kanjani lezi zinto kufanele sizibheke ukuthi do not expose yourself your weak point ukuthi ulethe umuntu wesilisa umkakho ufuna akutreat as a pillar and everything again do not expose abanye abantu besilisa wena nje ubuhlezi ugqoke nje ibhuluke nje likahle likulingana kahle uyafika umngane wakhe lofake ijini emthayithayo ubone imfulent afisa ukuvesela dilike phezukwalo ubone iCloud9 athi kodwa ngoseyabadla abanye abantu silele kodwa kunje lapha uyayibona ingaka lento uma secabanga wena acabangela athi bayadla abantu silele if into engaka nje manje ke uya exposing too much engisho ukuthi umkakho ulingo wena ngalabantu besisobalethayo isikhathi esiningi thina sinomthelele we are bringing wrong people emakhaya ethu and umkakho imistake uzoyenza la kulaba uzoyenza kulaba engisho ukuthi nawe umuntu wesifazana kuwo wonke ama-failures enzekayo emshadweni wenu uze ukuthi nje umngane wami ulithandana nendoda yami isizathu saloko umngane wakho wazi zonke izinto nokhohlakele ngazo ulizonela ukuthi atlalela la wethoku lalela ngisikhuluma indaba zakho mina bhidliza lo muzi wakho bengithi ngiyakusiza silima uvalela ngoba uyazazi inkinga uyazi wena ukuthi nibuya phi naleni hayi ukuthi wayofeba uyazazi inyanga obuzihamba zokudlisa le ndoda engadliseki emva kwaloko indoda yakhe ayidle ngenkani esayidlela phezulu kwephuzu ukuthi ukubambe ngokhebuli uyazi ngeke usujambo obuzojambisa kuqala ile ndoda izothi imithe ingathi sesibanje athi ngakaza sibangaza asho lutho loyo ngiyazazi indaba zakhe indoda yakhe izothini imisizo nje izwa ngomngane wakho ithi ngiyazazi indaba zakhe ngeke nje sangitshela mina lonto le ngaza ngitshele lonto le ngiyazazi indaba zakhe asiqhubeke into esiyezayo ngaza kubuze futhi lutho ngiyasazi indaba zakhe nangempela indoda ibuye ifike ngophasi 8 unkosikazi azithulele iyaqala ke indoda yasothi khona into wrong la ekhaya engisho ukuthi kuze ukuthi kuyenzeka lokho nawe ube responsible you played careless your cards engisho ukuthi don't bring your friends emshadweni wakho don't bring your friends amadoda la kwakho it's not a place to be and then umngane wakho khuluma nocingweni and refuse ukuthi umngane wakho futhi umfake ku loudspeaker it's a damage of its own ngoba unkosikazi pick up ama good point kulo muntu uhleze ukukhulumisa into eyinhlakanipho azasho ukuthi yazi akakusiza ukuthi ukuzwana nalo baba yazi lo baba njalo uhleze kutshela into ezakhayo usiyabona ukuthi unendoda ekukhandayo ukuze uthi ube nje wisilima ukhuluma nendoda ufaka ifoni nje kanje nikhuluma uthi sure yeah correct hayi no ngiyezwa mkhulu hayi sikhuluma sengisekhaya manje nje sengisekhaya ukuze uthi akhathi sengisekhaya manje hayi sizokhuluma sure vala ucingo kuze ukuthi unkosikazi angezwe intellectual yale ndoda kakhulu ngoba uzosuka akuchallenge nayo uthi uphumela bheka ilast call ayisave le number Babu Dokotela babesizobajabulisa siyabonga Babu Dokotela. Babu Dokotela siyazi la ucwaningo luveza ukuthi imali ine spirit so kumuntu othi ofisa ukusinvite le spirit size kuye yini ekufanele ayenze kunabantu already abekho in good terms nemali kunabantu abangekho in good terms because of the spirit of wealth has been discharged kubona angikusho lokho kungenxa ukuthi umoya wengcebo usuwakhishwa kubona that is why ubudlelwano babo sebuweak nemali ngisho ukuthi that spirit of money spirit of wealth spirit of favor and prosperity it has to be reborn again when and invited ngoba lo nyaka ungcono uwest kakhulu kunodlula even kodlule ngoAugust when you were not in this but this time you are even more lower you're getting lower because of the spirit of wealth spirit of money it has to be invited but we have to organize ourselves you have to organize yourself because ukuthi le spirit isikufice wena uyilento hayi ufice unalabantu Babu Dokotela babesizobajabulisa siyabonga sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ayuphindela ufundise njengenjwayelo ucacisela ababukele emakhaya ukwakhiwa kaMamtsotsi. uMamtsotsi isilwane lesiyana siyakhiwa mkhulu siyakhiwa uma wakha lesasilwane udinga amafutha kaXamu
udinga amafutha emfene lesibizwa ukuthi umathananazana lengamithi lengazali. La mafutha lawana abaleka kakhulu kuthina ekutheni sithola amafutha enhlwathi. Mase siyayithatha lento sifake ke umuthi kuthiwa isikhoma sisifake phakathi. Mase sifaka lemithi leminye u5 sifake phakathi. Siyayithatha lento sifaka ebhodleleni iniphu. Simase siyalivala siyithatha lento sibophe ngodobo noma ngentambo eqinile kodwa le icathula. So iphonse esizibeni. Lento ufuna ihlale esizibeni for 7 days. Mase siyayilanda so iphonsa so igqiba ethuneni ihlale 7 days. Uma sesiyilanda ethuneni siyilanda ngenkukhu emnyama. Sifaka igazi, sifaka inyongo. Siyithatha lenkukhu lena siyigqiba la phakathi ethuneni futhi. Mase siyenzile lento ke sigoduka nayo. Mase sifika ekhaya sima ngaphandle sibiza umfana khona ngaphandle futhi sibulala enye inkukhu futhi ebovu. Sifaka inyongo ke manje igazi salifaka. Lento mase siyiqamba igama. Ukuthi lo bamtsotsi usibani ufuna ukuthi wenzeni. And then uma mtsotsi uma ufika ekhaya ufuna ukuthi ukufika same day ubuthuma ukuthi uhambe uyosebenza kusibani. Ngoba uma ungawuthumi uma mtsotsi uzozithuma wona. Uma mtsotsi akufuneki kuphela inyanga ungahambile ukwenza umsebenzi wakho. Isilwane lesiya. Lesilwane lesebusuku siyeza kuwena. Nezingane ziyasibona. Siba u60 cm ubude siba ngangalento le. Mase siba sincane ngomzimba. Siba nezandla ezincane but imini yakho iba mide. Sibe nenzipho ecwijile kodwa ezithambathambile. Lesilwane lesi siba nobuso obucijile obushona phansi futhi mase siba nekhanda ngathi lathekwane. Asibi nayo intshebe. Amehla khona abamnyama. Not ukuthi abebovu noma abamje emnyama amehla khona and asiyona into ekhuthele. Into ekhuthele sikhuthele ngegazi. Ngoba noma sikhamisa amathazo ayigazi, sidla igazi, sisebenza ukudla igazi sona. Isilwane sokubulala. Isilwane sokubulala akusona isilwane semali. Isilwane nje sokubulala. Lento ke uyibeka entabeni. Uyabathatha abazalwane kuyiwe entabeni kuthiwa kolandwa amandla entabeni kanti kokhuleka kuMamtsotsi. Mase nithi asenzeni fasting and sibona uNkulunkulu wethu asentabeni ephendula. Meke na faster ni fastela lento lesilwane sizobabulala labantu abayitarget. Isilwane lesi sokubulala lento siyibeka entabeni ayingene ngaphakathi ekhaya. Kodwa kusalayo lesilwane senza sure. Uma Mtsotsi ke into enhle ngayo uwenza yonke into oyishoyo in terms of ukubulala akekho umuntu ongambulala but uma uke wafa wena engekho ekhaya omnikezile ngoba uma uzomnikezela umuntu ufuna umcabela musela endaweni yokubhosha la umcabe ingcabe ezo7 la eqolo edidi ingcabe ezo7 ingcabo zokuthakatha lezo mcaba zona la ezokuthi abone lento le. Emva kwalokho ke uyamthatha ke uyana ehlathini ke uzofika ubeka inyama la ubeka ugoloko la nihlale nilinde izoqhamuka lento. Athi abale umthetho ungabaleki ubaba mkhulu kuthiwa ubaba mkhulu ke la ekhaya isiphila ngaye uyena ke lo baba mkhulu lo muntu okusumfakileke kwicovenant yokuthakatha usezothi uma uhamba emhlabeni aqhubene nesona kodwa uma ukuthi uyahamba emhlabeni awutshelanga umuntu lento ibulala zonke inkomo ekhaya izitolo ibulala izimoto imisi kwenzile lokho imise ngena amabhenki ishanele amabhenki inidale likwelete eningazazi nisebenzele emuva nenza ukuthi mase kuthiwe ekhaya kunento eyasala kumkhulu iyasala kukhokho iyona ke lento edla izinto lento kabathi abantu ngapha phesha kusho bathi umdliwa thina sithi uMamtsotsi leyo nto ke idla ke zonke izinto idla zonke izinto and then kunento ethi ayikhipheki mina mengiyikhipha le nto ngisenza umthowodwa mina ngiyona lenyanga ethaka kuze kube into yantambama ngisenza nje umthowodwa ngikhiphe lento iphuma
phelile. Kodwa kunosiko lakhona esikhipha nje umuntu owodwa iphume lento. Ngoba sifuna ukwazi ukuthi ubani omdala ekhaya. Mekuthi lo mdala ekhaya akasa respond. Sithatha nje umuntu oyedwa sithi cabanga lento uthathe into uyibeke endaweni ukuthi kuphelile. Isihambe lento ekhaya ukwenze kanje sekuphelile. Lento ikhishwa impila. Mafutha omhlaba kuphela. Mufuna ukuyikhipha nithatha impila izophuma lento kuphelile. And le nto ke iphenduka ibe umdliwa ke ekhaya. Inishaya invali imosha inqe. Kunabantu abahamba inyanga namhlanje. Akuyeke indawo imishado yabe yabhidlika kuukuthi ilesilwane lesi sasekhaya esasivusa umkhulu. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela lesiphume sibheke la. Ngabe imuthi noma yini lethiwa wamafamba boreni? Wamafamba boreni. Madoda. Wamafamba boreni kunendawo eMamboni ekuthiwa isePemba district. Le ndawo lana usuya ngase le district inkulu kune clinic yakhona. Musuya ngase bridge lase reserve. Bese zobe ibridge ke lelo ke elwela lo mfolo omkhulu wase reserve. Lapho ke esafunda khona lo mthetho wamafamba bore. Laba abantu bayamandawo bakha lo mthetho wamafamba bore. Yabo le bhodlela leli linelebuli ebovu. Basebenzisa le bhodlela leli enine lebuli ebovu futhi basebenzise kufuneka lingaka. Bafunela ngaka le bhodlela leli. Ngeze uthi niyazi sithatha le bhodlela leli. Le bhodlela leli ngoligaya. Ngizolifaka esiqolweni ngilibula ngigaya libe impuphu. Le bhodlela leli. Mase ngithatha lo muthi nalo muthi. Mase ke emva kwaloko ngizothola igazi lenja eshayiswe imoto. Ngilifake la. Liyafuneka ukuthi igazi lenja lifake la. Lento ke sibolisa umuntu ngayo, siyithela ezicathulweni zakhe emsebenzini. Lempuphu le. Siyithela lapha ezoweqa khona lempuphu le. Uvethana umzimba wakhe umile irash, ulume athi umethi kuphuma amanzi, ngakusasa kuphuma ubovu, umethi ethuthi yathuthuthi kuphume impethe encane iphume iqhasha. Athi umethi nasekhanda kuyaluma athi methi yazibuka esibuyeni kuphuma lempethu. Uqala ube ubovu emva lokuphuma impethu. Kusuke kuyilanda wamafama bore. Kunabantu vese abasithatha kancane. Lento ukuthi wena uphume emndenini okahle uzosebenza nathi ufika ngemoto emsebenzini uyasidelela usibukela phansi kade sasebenza thina sizokushaya mfana sizokushaya. Lento ikushiya isikhumba sakho simnyama ongathi uqalwa HIV sikushiye sibovu ongathi udla idangamizo umpofu and sibhicika umsunayo siyabhicika sikushaye ngalento la because usuyadelela ke nje wena sizokushaya ke sizoyifaka ngesikhathi elokheni sigeze ama-change room ujikijela lapha siyakushaya ngesikhathi wehla highster siyifaka ngesikhathi wehle ekhumbini sibange quantum ngizoyifaka mkhulu ngizoyifaka ngisheshe futhi ngizoyifaka nje le motweni njengoba sihleli nje ngizoyifaka la kuma pedal la uhleli khona zikhale umuthi lo njengoba sisebenza nawo nje emsakazweni sibanga umbhobho ngizoma kanjani umbhobho ungawazi umuthi ngizokushaya nje ngiqinisa isandla ngihleli ngapha wena uhleli ngapha ngesikhathi kusadlala ingoma uhamba uye recording room yolanda iCD ngifaka umuthi uma ubuso ubuyela kona siyakhala phaqha uphume kuhlale mina ngoba uproducer kuzobe nini mina ngosakazaleni ngokwaziwa nini ngizokushaya ngomuthi nje siyinyanga kufuna sikhulume njengenyanga nina niphatha kabi ukuthi Babu Dokotela uyathakatha akekho umfundisi othatha ithina ufuna sithakathe siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela nangombukela uthi Babu Dokotela mina ngifuna ngiyinyanga ngifuna into ezongilethela abantu kodwa ngifuna ukuthwala. Uthi omunye mina ngiyasebenza ngifuna ukuphatha abantu kodwa ngifuna ukuthwala. Uphondo ngabe lingakwazi nokumsiza. Ulo phondo lolu esikwakhela lona. Lo phondo lolu
uyaluvula la kufaka uthi lamentshisi la umusi uthi kanje umusi ulahla ngemuva uthi lamentshi uyodlula kubona mebe kuvimbile bengafuni udlula uzodlula uma emsenzini uyakwenza lo kodwa ungakwenzi ngoba uyabasinda abantu kakhulu uma uqhama useni bathuli bengazi uthi indaba athi futhi konke engicabangayo kanti lento eyokuphatha nje abantu ufuna kodwa ube nawo 20,000 sizokunikezela mase siyifaka egazini ke beze incabo kodwa into yokuphatha nje abantu uma ufuna ukubaphatha abantu sebenzisa lento lena ekhaya sangathi ungangayisebenzisa ekhaya ngoba izingane zigcina ezingasakuthandisisi kahle ngoba yenza ukuthi ube nesithunzana Babu Dokotela bawusizibojabulile Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke la masithi phalaza utshwala ekhaya ubathwebule. Ubani lesikhuluma naye lapho? Uma kuzoba nomsebenzi emzini womuntu kufuna bayabashawe labo bantu. Benza imisebenzi esingayenzi ngoba singenamali belobe benza imisebenzi. Sesoloko sidla kwakho zonke izinsuku yindaba vese. Funa sicuphe. Into esiyenzayo ke lena ke. Siyabazi uma uzocupha ufaka izikhonkwane egcekeni. Uphuzisa isilwane umuthi. Ufaka umuthi etshwaleni. Kucushwa kanjalo uma ucupha. Mina mengiza kwakho ngizofika ngingawuphethe umuthi. Ngizobe ngingawuphethe umuthi, ngizobe ngihambele ngingawuphethe umuthi. But ngizofika ekseni ngibe oqala. Isingene sesiwu2, mesingena angingeni futhi endlini sizohlala eminyango. Mise sikhishela utshwala. Inyama izobe isaphekwa vese, sikhishela utshwala. Ngisene ngilishaya ukuhamba ngilishayisise ngingaliphumuleli. Bese nginika lo size sibe u3 kufune kulo ngizwe hayi ubutshalo ugcwalisa bese hayi madoda okamancengese umntwana useyahamba ke manje bese ngiyathi uzuma usihamba inyama ngasayidlanga uthi hayi ufuna ukuvulela izimbuzi uma ngifika ekhaya ngikhanyisa amakhandlela awu2 amhlophe ngibulala inkukhu emhlophe bese ngiyaphalaza lobutshwala ngiphalazele endishini ewuthayi la ile plastic ngibulala inkukhu ngifaka igazi ngifaka inyongo bese ngiyiphehla kanje lento ngiyiphehla lento bese ngiyakhuluma ngithathe umuthi ekuthiwa umhlwazi wedlozi ngufayela ngaphansi kolimi ngikhuluma bese ngiyawukhwifa la ngithi njengamanje ayikho lento ezoyilengane la nansi into zenhle ihleli khona bahlakazeni laba abantu nibuye zohlala ekhaya ngilithathile idlozi lakho lento yenza lapha imfivility into engenamsebenzi bese ngithatha umuntu ekuthiwa umazwenda nomgogo wenhlanya ngithatha umazwenda nomgogo wenhlanya nobhangabhanga noma umgogo wenhlanya umazwenda nomgogo wenhlanya umthowodwa thatha umazwenda ngithatha umgogo wenhlanya sengiyalihlukanisa futhi lona lethongo lakini ngizolithatha ke manje ngilihlukanisa ngeke ngilifundise hlonisa kanjani ngilikhiphele ngaphandle ngithi nina ke bakasibanibani uma ukuthi lento engiyenzela nithandi ukuthi nginikhiphe lapha ngizocela ukunikhipha ke lami la ekhaya nginibeke ngaphandle komuzi kodwa ke sengizonilandela yonke into enifunayo enganeni yenu nizoyidlela la meaning that idlozi lakho ngiyalithatha ngilifaka ekhaya ngiyaphinda futhi ngiyalikhipha ngolifaka esikotheni uzothi uyohlola kuthiwa abantu bakini basebavalelwe ehlathini lemnyama kanti ngabakhipha ngabofaka esikhotheni ngoba uJesu wazi kakhulu uJesu wazi too much wena uJesu wazi too much ingakho ke uhlezi wenza umsebenzi ungaphumeleli umsebenzi ungaphumeleli sikushaya senzela ukuthi yonke le mithi esinayo lapha izathu senze umgogo wenhlanya noma umazwenda sifuna ukuthwebula yonke le mithi yakho uJesu wazi too much ngoba le ndawo enilana nabafazi babantu abaniwazi ukuthi unemali usenza lolewe uhlaba njalo wena uhlezi ulungisela lakhe idlozi sizokushaya ke thina singanalo ukuthi sizokushaya nje sizokushaya thina singanalo ukuthi ubone ukuthi njengoba singabafokozana uloku sibe sizobiya umuzi wakho nje sizofese kushaya ngomuthi kodwa Babu Dokotela bawusizibawujabulisa siyabonga